Yaba sanibona ngiyanibingelela ngoMahlaba ehlezi. Indumanduma nethi kusigoloze sibesha indaba zampatha zampilo ibhovu egota amanxeba. Ngibingelela nonke. Ezweni kaMthani yakukhe simuzi. Khisimuzi usufikile. Ngiyafana ukuthi ukhisimuzi phela uDisemba. Khisimuzi usufikile. Yoba ngibingelela nje. Kubo bonke abehlaba suka emagoli, uNkulunkulu ngathi abasiza Nkosi yami behambe kahle ingozi ixakile. Bezibheke phela. Kakhulukazi nje nasophuzweni. Engathi umuntu athi mesuke egole ekhaya engaphuzi. Uze fake ekhaya phephile. Odriver abangalalanga bazama ukuphumula. Mase fikile umuntu apaka imoto aphumule, ungaphiki nemali kumali phela kayipheli. Imali hlala ikhona njalo, yazi nawe kayipheli imali. Usazoyithola umphefumulo ngeke sawuthola. Sicela abafuthi inhloniphe emgwaqweni, hloniphe izingozi zomgwaqo. Umuntu engagijimi ngokweqile. Ngicela short emgwaqweni, ispeed semoto asike singaphezulu ka120. Zigcina 120. So bafuthi uhlonipha nje mfuthi umgwaqo. Umgwaqo wonke unama kunesikhathi namhlanje umgwaqo uyabheda, unamaphothom, uneyinkinga ezikhona eziningi. Lozokuze fast ibhekisise ngoba imoto kayiphuzi. Uphuza umuntu bese kudaba umuntu kudaba imoto. Imoto yona into esisiqedile bafowethu ingozi yomgwaqo kunesidingo ukuthi sihloniphe kakhulu. Ngiyazi ukuthi emgwaqweni into edala izinkinga eziningi ungahloniphi thina ispeed somgwaqo. Okokuqala lokho, okwesibili ngeke uyibhlekele imoto efilo ifice endleleni ithola icishe amandiketi kayikhanyi. Uzogibela phe kwayo. Khona nenkomo, khona nenyoni, khona nenyamazana. Umahlaba ehlezi lo. Bese sedlula ke bafowethu umahlaba ehlezi bese efile kuphinde waqhamuka phambi kwenu. Kubo bonke abathe basebemsupport abaseduze kwakho umahlaba ehlezi nabasazongena epageni kaMahlaba ehlezi. Ngithi anginaziseke bafowethu. Ekakhulukazi namhlanje uzogcina kakhulu komama nasemantombazaneni. Nginemlulama la ngiphethe. Esiza kakhulu khulukazi abantu bamantombazana abasebancane. Sesithi phecelezi laba abakhulayo. Abakhula kukaningini. Laba abakhula uthola ukuthi umntwana sokufika esigabeni sokuthi ishintshe impilo yakhe ebese umuntu osekhulile. Kunento eyenzekeke eqaleni bafowethu bomama. Umntwana mayikhula wayevalelwe endlini. Mayikhula uthi usibani ukhulile namhlanje umama wayibona. Yena oyazi ukuthi ingane yami namhlanje isemalangeni. Iselangeni. Yayingathinti ibhodwe okokuqala. Lokho. Isikhulile ngathi mhlawumbe la ku15 years. Ibingathinti ibhodwe. Ezama iseshashaye sezikhula ngisho no13. Yayingathinti ibhodwe. Yayivalelwe endlini umama maseyibonile. Mase uyivalele endlini. Buse uthatha ingubo ibilala ngayo. Imbathe yona. Ibisihlala nomunye umntwana ozoyibheka. Yayingahlangani nabafana. Yayingaphumi iyaluze egcekeni. Yayihlala endlini. Ithi mayisiqedile. Ebese umama ezicathulo sotshwala. Bese othenga inkukwane embili ngoba phela lesikhathi sanamhlanje imali kasinayo, imbuzi kayisatholakala. Mawufuya imbuzi uthenga imbuzi. Bese uthinta umndeni ongaphakathi kwakho omama kakhulukazi namantombazana ngoba isuku sekhula ngalolu la. Ebese athengela impahla okuthiwa isipho sayo. Sesibiza ngomhlonyaneke lo. Manje usuthenga impahla zayo ingane obisikhulile. Bese nibulala lezi nkukhu. Lezi nkukhu nipheke. Uthi laba abantu abazoyipha izipho ibisidla lezi ibisiyavuka ekseni isiyogeza ngaphandle. Mayiqeda ukugeza ngaphandle ibisiyavunula. Kwakuba nomlulama ke intombazana mayiqeda ukuba lawonto iyayusebenzisa igeze ngawo. Igeze ngawo. Ibisimbatha izingubo ezintsha ezipho eqhamuka emndenini. Hayi kubantu bonke emndenini. Ngoba usibani kwakuthiwa usekhulile. Ebese kuthi omama abadala bese behlala phansi bemnika umthetho. Bemnika imithetho. Uthi mntana mzukhulileke manje. Wazi noma yini intombazane mayisemalangeni ayihlangani nabafana. Ayihlangani nabantu abaningi. Ihlale endlini iziqede.
bese yaphuma umhlonyane buwenza kanye lembuzi wenqumayo izodliwa yilomndeni ola ekhaya lengane khona amantombazana amancane azoyibungaza phela sikhulile uthenge nama-aphula nama-sweet nakho konke kube nomdoko ube khona okhombisa usekhulile usibani bani bese gqoka lezi mpahla ezintsha eziyisipho kuye kwangataziwa ingane yayingaphumi umhlonyana namhlanje sesiwenza ube yini sesiwenza ube umumulo kanti cha umemulu wodwa umhlonyane yinto encane ezwayo ingane mayikhula mayihlanga ingane phambili bese bano 20 years bese kuba yila utshelwe abomndeni laba basumndeni bese bephelela bonke bese kubulawa lo mbuzi kwangabizi wonke umuntu bese kubulawa lo mbuzi ngosuku lwakhe osuke eseqede ngalo kuyesikhathini kuyedlula mhlawumbe insuku zibengake zibe 3 uyabona ebese inikezwa lezi impahla ashintsha hamba ogeza tatabusa enikezwe lezi impahla phecelezi okubuzwa ukuthi usibani wasekhulile lembuzi bawungena amandla embuzi uthenga impuku okhombisa ukuthi lo mntwana umhlonyane lo usuthatha zonke lezi impahla beziyisipho bonke labo bantu abala bazobeluleka namantombazana amancane angangayo suke embungasini wakwenziwa njalo bese kuba khona ubaba mayikhona bese sukuma eseyofuna umlulama kulo muntu maye wazi imlulama bese ayisebenzisa ingane wazi ugeza ngawo ugeza isicwaco hambe ngigeza ingane itatakusa ibisiphalaza ngalomlulama nginawo ke lo mlulama nakho phambi kwenu eduze kwalendlu encane ogugu umlulama wakhona lo umntwana mangabe ezokhula yiumlulama wakhona le eza umntwana taqine ngoba kunento ezakalayo lesikhathi lapho uthi ingane manje sezembathwa yilesa sinyama sokuthi akwenziwanga konke okusemthethweni lo mlulama kumele konke lokho ingane uthothi iya apply for umsebenzi ayuthola umsebenzi kanti imbethe esinyama uyayizwa lo ndaba uthothi ingane iyahamba iyogana ayuthola umendo isheshe ixabana nabantu sebeyizonda bayithanda balwa naye kwakhulunywa kanjalo kuthiwa khona umlulama obhekene obele lonto enjengaleleyo sibuye size komama nakomama umlulama obhekene nabo laba abashiwe ngobaba ikhona lento ebizwa kuthiwa amakhubalo lamakhubala ayebalekile uzopolisa mama uthi ngihlanganise abantwana yinini enomthetho kubona ofane benomthetho bashayela umthetho bese kuba obaba omama bashiwe ngobaba labo mama bashiwe ngobaba kwakunekhubalo labo likhona kumahlabehlezi abathatha mangasathi ubabe hambe namhlanje kusasa lokho balifana kuthola ehlale kuyena emzimbeni lelo khubalo uzogeza ngalo aphalaza ukukhipha lesa sithunzi kuze kuphele izinsuku ezo7 since ubaba azafile esebenzisa lona before kutholakala imbuzi yani yamakhubalo imbuzi yamakhubalo kwakudla imdikizo yangaphakathi ukhiphe inyama leza ngaphakathi uyena adla zona wayengaphuma endlini ephumela ngaphandle ubaba mesana kulala ngaqeda ugeza fana geza iziqeda ugeza bese kwela iphumela ngaphandle kuzena kanye abantu abanye kubusubelula lo muntu esasuka esifeni nginayo lo mlulama angisathandwa umuntu abantu balana nami bangenza yonke into benza ukuthi yebo ngiyazi abase babazilwane ngenze kungaphuma endlini mama kanti izinto zakho zomnyeni wakho khona bafuna ukuzithatha kanti ungalibali usiko kube khona amakhubalo asempilweni yakho kuzofika isikhathi ukuthi ukhumule akhona lo mlulama nginawo la mawusudla amakhubalo ngasathi kuze umsebenzi kushiswa lezi yampahla osowade igqokile ikhona amakhubalo akhona la ngaphambi kwakho bafowethu ngiyacela ukuthi bonke abantu abajojayo bayizwe leli page lami baqhubeke belilalele kahle bese kuzona amathela obaba kunenkinga ukuthi umama maye besho umkhwenyana kushaya isikhathi utakhumule bese ngoba khothe shiye usho umkhwena sencane ngizobeka lolu daba lwande kubafowethu nangu baba umthandile umakoti uyambona nangu umakoti muhle kunabantu abashiwa omakoti bebancane umkhwenyana bebancane kunabakoti abashiwa obaba abashiwa amantombazana esemancane kude beshadile kunemlulama yakhona ke sebenza lapho sixosha njalo lesi sinyama esidina sokuqhatha nabantu sidine ekugcineni usunungwa